obaba nomama intombi nensizwa abafundisi bonke abakhona kule ndawo angibabona abahlobo bami bopotono notutuno nobotakalane sisane bonke egame bakhona egameni likaJesu sanibonani egameni likaJesu sanibonani thinta umakhelwane kancane makhi ayikabi ngiyabingelela loyababo lapha phambili awu amen mangibonge ukubona iy'nceku zikaNkulunkulu zikhona phakathi kwethu sesifikile ngemkhuleko yenu uNkulunkulu usithwele ke ngicele bonke abafundisi abakhona gebeme ngezinyawo nje egameni likaJesu bonke abafundisi abashayeleni izandla kuyangithobisa kakhulu kuthiwa uPetro wayeme kanye nabayishumi mina-ke namhlanje ngime nabangaki 3, 6, 9 ngathi nami ngibe ne-11 nje ake ningishayele izandla ngibonga inceku zenkosi. You may be seated. Namhla ngizovula nje bese sikhuleka kusasa nini yabona into engazange uyibone inyoka ikhwela umthi ngenayinyawo awu amen. Ngiyacabanga kusasa kuyomele ngifike elinyana ke ngihamba nje kule ndawo ungamangali nase ngiduka ke ngene kwakho nje ngizoletha umkhuleko angeke ngigcine ngokuhamba ngizolalela la dipstick wama nakathi ngena la ngiyangena ngathi abanye bayathuka nje awu amen. Ugumbi Sibongo khali lapha eNdevunde ePlatrand kwaMfuliyanuka ilala ngihlala khona ngasindiswa ngiyasindiswa ngiyosindiswa ngeke ngilikhohlwe lelo suku kwakuyi-10 zikaJanuwari 1959 hlanzana ngithi yes to the Lord. Kuze kube manje kulo nyaka ngicelebrate 63 years ngisindisiwe. Ngiyabonga abafundisi, ngiyathobeka ukunibona kakhulu. Sawukhuluma nomoya bengicabanga ukuthi mhlawumbe noma ngabe kunini sibone usuku la sizoke sibe sodwa kanye namakhosikazi ethu ke siphake ukudla kwethu sisodwa. Ngizonitshela kusasa sengikhulume nomoya naku ngifike late namhlanje. Awu amen. Ni right? Mina ngizothi all right, wena uthi okay, all right. All right. Okay. Thank you. Ngihamba nensizwa la uThami wakwaGumbi. Phakama Thami bakubona.
La ngihamba khona ngilo ngiyamphakamisa nje. Akwaziwa bakithi. Indala le ndoda. Kodwa ke ayikashadi, usase-available. Nje ngihamba ngiyamphakamisa nje. Awu amen. Matthew chapter 1 verse 2. Sizomfunda noGenesis ngoba solandela into eyodwa namhla. Sizothi teach kancane. Mhlambe kusasa sothi preach. Matthew chapter 1 chapter 2 verse 1 yebo. Chapter 2 verse 1, sorry. Ake basifundele ngijabulile khona nensizwe ethe yasistanela ayigidi jealous daweni. Bongile mfundisi ukhuthaza ngezwi na ukunikelwa la. That was powerful. Animzame ngezandla wazona. Awusifundele. uJesu esezelwe eBethlehem laseJudiya emihleni kaHerodi inkosi. Beka kwafika izazi eJerusalema zivela empumalanga zithi, uphi loyo ozelwe eyinkosi yabaJuda na? Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga size ukukhuleka kuye. Thank you. Ngabe ngiyona yini nangithi mfunde nalo John chapter 18 verse 38. 18:38 John. Ngokuka Johani 18 verse 38. Wathi uPilatu kuye, iqiniso liyini na? Eseshilo lokho wabuye waphumela kubaJuda wathi kubo, angifumani icala kuye. Thank you. Sengisaba nje lokungufundisa maboko umuntu omusha ngabe ngiyaqhubeka. Udaba lwethu luqala kuGenesis. Sesizolukhotha nje. Baba, egameni likaJesu izwi lakho alijwayeleki. Linguwe suthisa ngalo nakulesikhathi. ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Kuthiwa kwakukhona icrocodile kanye nofish, ubig fish, kungena umakhabane. Zayihlala umfuleni owodwa. Ngelinye ilanga crocodile labiza ufish, mngani wami awuzela ke sikhulume. Kwenziwa yini sihlala emfuleni owodwa? Kodwa ngingafani mina nawe. Awubheka umuhle njalo, uyashelela nje. Ubushelelezi yonke into yakho nje iyashelela. Sikhumba sakho sihle. Awubuke sami nje amahwaphu nje. Mari sihlala emfuleni owodwa.
ngitshela ungangisabi, cela ungangisabi, ngitshela iqiniso. Isithi inhlanzi, hayi ke ngizakutshela iqiniso. Inkinga yakho wena awuhlali la emanzini. Uyangena uyaphuma. Uyangena uyaphuma. Nakukusukile uyaphuma uyokothi ilanga. Uke wangibona ngiphuma yini mina la emanzini. Athi crocodile hayi angaze ngikubona wathi yiko isikhumba sami sinje. Namhlanje ngizokhuluma nabantu abahlala emanzini. Elithi iBhayibheli izwi lingamanzi. Kodwa nangabe uvama ukungena lokuphuma ungeke ungizwe. Amen ishonephi. Buza umakhelwane ucrocodile noma ufish wena. Bonke abahlala emanzini, bonke abahlala ezwini, hey akunganga gross engiza nayo. Ngoba lungeke lungizwe ilolo lungena lukhulu. Namhla ngivumele moyo ngizokhuluma nje ngombuzo. eBhayibhelini kuna 2022 questions only. Imibuzo nje yodwa. Njengoba bengithi ngabe siya kuGenesis bengizothi umbuzo wokuqala eBhayibhelini wafika nenyoka. Come class, wafika nenyoka. Uyazi noma uyifakile lemfaduko na ungakhulumi ngiyakubona. Ngizabe sengiyakukhomba usho wedwa. Umbuzo wokuqala wafika shilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli la. Ayilindi nempendulo, uyazi uNkulunkulu nanidla la nizofana naye. Umbuzo wokuqala wafika nenyoka. Rewinda cassette lengqondo. Kusho ukuthi inyoka ingakabuyi ufika inombuzo. Abantu bake baphila umbuzo ungekho. Oh yes. Yeah. Shaye bhalini imiss call ke. Niyangizwa yini? Bake baphila abantu qedela umbuzo ungekho. Yes. Wake kwaba mnandi emhlabeni umbuzo qedela Ungekho. until kuze kufika inyoka yafika nombuzo. Shilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli la, uyazi uNkulunkulu niyofana na usho kubantu abafana naye. Nedaba baboni ukuthi bafana naye. Nizofana naye. Futhi la ifika inqede khona inyoka iyamyeka uAdam. Ifika kumakhelwane lo uEva. Angimazi naye uAdam ukuthi ngoba phela soshadile usemshiyela nomkakhe. Khohliwe uhamba ubukilwane uyekela unkosikazi. Yafika inyoka ifika kulo shilo yini uNkulunkulu ningadli la. Zonakala ngombuzo. Oh yes.
yasho yathatha inyoka la uNkulunkulu athe kungadliwa khona, yaqala yona yaphamisa isandla yathatha yadla. iBhayibheli noEva wawubuka umuthi, wanxanelwa yiwo naye wathatha. Indoda ayikho. Mifika indoda uEva sowutshela sanibonani, sanibonani. uEva sowutshela indoda ani mina sengidlile la, inyoka ithe iye kuyadliwa la. No-Adam naye ulandela inkosikazi yakhe uyadla. Amine kodwa khona into engangayizama la makwakuyimi uAdam. Ngifika nje umuntu angitshela ukuthi sodlile, ngangiyombuza umbuzo owodwa, ufika late udla kuqala. Blayineda uNkulunkulu liyeza khona manje uzositshela ukuthi wenziwa njani ke wena ngoba sowudlile. Mina ngadli. Ubheke yayilula njani lento. Angithi uNkulunkulu wayezofika afternoon. Blayineda. Kodwa ngoba wayemthanda. Come class ngoba wafa la efa khona. Hey uthando siyokhuluma ngalo ngeweekend uma sekukhona isidudla zaseThekwini sezizohlabelela la. Oh yeah. Khulume nabantu abasha uthando. Khuluma imoto iduma gumbi lana ngiqedwa shumayela ngene emotweni shi nomuntu ekhala nabuya. Sanibonani. Nabasuka ngenxa yombuzo. Ngenxa yombuzo, thank you Jesus. Nabasuka baqashela uNkulunkulu endaweni yakhe. Mefika uNkulunkulu ngoba ngishilo ngathi uzofika vele. Nafika uNkulunkulu uyamemeza naye, uyaqala ukubuza naye. Ngoba izinto seyiqale zonakala embuzweni. Adam ukuphi na? Akambuzi ngoba engamboni, uyambona nje. Usebaqulusini, uqulusile lapha. Kodwa akamfuni lapho, umfuna kwiposition. La behlangana ukuphi Adam. Naye uyavela ngizwe izwi lakho. Ngesaba ngaqasha. uNkulunkulu uqhubeka nombuzo futhi. Wenzeni? Udlile yini? Awubheke noNkulunkulu sonembuzo engaka. Ngendaba yombuzo. Udlile yini la ngithe ungadli khona? Akhuluma kwaba yi-1 Adam, uNkulunkulu wathula. Yilo onginike yena. Ukwami uzaphinda khuluma uNkulunkulu. Ngoba vele wayenikwe wuye. Yilo onginike yena. Ungathi ngabe seyinkonzo yabasha. Thina sashada kamnandi. Sazi ukuthi uNkulunkulu uyanikana. Shaye pali.
laba bamanje batshelwa ukuthi uyayibonela bese uyakhuluma ayinangxaki leyo ibonele kodwa amehlo aSamson asala kuyiboneleni wanyamalala amen uNkulunkulu soya kulo wenzeni ke wena naye uthi nyoka kwaqala ijudgment wena ngoba ulalela inyoka zobeletha kabuhlungu nayi imihelo phezu kwakho wadlula wayendodeni bafundisi mina ngibona ungathi indoda iyona eyanikezwe into enzima la wena uzobeletha kabuhlungu nayi imihelo phezu kwakho nasayendodeni curse is the ground alekisi umhlaba ngenxa yakho ngoba ulalela umkakho shizwe lami walalela umkakho umhlaba uzokuvezela ameva uzojuluka na ufuna into la ngoba weqizwi lami kuze namhlanje awuyitholi into ungajulukanga meqeda ukunikeza esahlulela uNkulunkulu wayesethatha isilwane wasibulala babeqala ukubona isilwane sifa phambi kwabo bathi kanti ukufa kunje wathatha igazi wathatha isikhumba wambathisa bona kusho ukuthi la kunabo S uma benginesikhathi bengizobabala as number 1 Eden kwangena the serpent the snake the serpent inyoka yathi na ingena kwaqala S number 2 the sin uqala kwesono kwaqala S number 3 sickness sokula sobeletha kabuhlungu S number 4 wayendodeni you'll sweat nawufuna into la uzojuluka emva kwalo S uNkulunkulu weza no S oyedwa wabulala isilwane kwambatha bona salvation ngenxa yesono kwaqala umbuzo Nkosi yami come class okhumbulayo ngithi how many questions ezikhona eBhayibhelini 222. thank you 2022 yemibuzo yodwa nje do you know ukuthi the first question ku New Testament naqala iNew Testament yilo ofundile mfundisi kubuza izazi zingena phakathi enkosini kaHerod uphilozelwe inkosi yabaJuda sibona inkanyezi yakhe sizokhuleka kuyo hayi bafundisi uyazi lento uma beyingena ngomjovo le bengisavele thami ngithi line up
amadoda wodwa ayinakubetha ibhruko phansi bese ngijikijela umjovo bese ngithi amantombazana nomama skate bese ngithi manje ayingeni ngomjovo fanele ulalele. Awu amen. Mbuzo wokuqala naqala iNew Testament uza nezazi uphi lo Zelo. Okumangazayo bafundisi izazi ziyobuza kaHerod. Herod ubhizi ubulala abantu, ubulala nabafowabo, uthi ngubulale ukuthi ngiyakubona ukhakhamela isitulo sami, ufuna ukuba inkosi. Wawonisha nendodana yakhe wathi ngizokubulala ngoba ngiyakubona ungathi ufuna ukhakhamela isitulo sami. Izazi zalandela inkanyezi yema yathi ukunyamalala phezu kwekhaya likaHerod, kanti lethi message ukuthi uyobabulala ubaqede, kodwa icebo lami ngeke uliqede. Yizona zithi uphi lo Zelo, inkosi. UHerod kahleni khona omunye uZelo. Mama amagama sengibulele kangaka. Khona omunye uZelo inkosi. Uthi yebo. Bathi kahleni anihlale la. Ake ngiyobheka ngapha ngoba kaHerod imibhalo iyaphenywa kodwa kuyabulawana. Uyazi kukhona abantu abayazi imibhalo kodwa babulale beyazi imibhalo. Wayale bayiphenya imibhalo bathi hayi inkosi ungathi ukutheni kulotshiwe. Nawe Bethlehem kuzovela kuwe. Wabuya uHerod sengathi uyayithoba la, hayi kulotshiwe. Hambana senimtholile nibuye nizongitshela. Bathi nabaphuma yaphinde yavela inkanyezi. Awu amen. Uphi lo oZelo? Ngisaqhubeka nombuzo nje. Buzo umakhelwane, yini umbuzo enhlizweni yakho? Abanye abantu bondile so umbuzo nje. Ngibona uJesu nasezofa moyo. Ayilela ngishaya ding dong basha bafana. uJesu ezofa. Bamletha phambi kwaPilato. Uma ema phambi kwaPilato, inhlanhla yaPilato engamazi uJesu. Ngalelo langa walethelwa uJesu, wazobekwa phambi kwakhe inhlanhla engaka engamazi uJesu. But ngalelo langa walethelwa uJesu kwathi uye lo. Jesu phambi kwaPilato. Pilato umbuzo liyini iqiniso? Inhlanhla engaka Pilato uJesu selethiwe phambi kwakho. Wabuza iqiniso liphambi kwakhe. Uthi uJesu yimi indlela neqiniso. Akekho zeza kubaba ngezingamo. Walifuna iqiniso Nkosi yami, ngathi ngabe ngikhuluma nabantu abasemasontweni abathi nabenza umlindelo bathi sikhuthaza iqiniso siyalifuna.
walifuna iqiniso liphambi kwakhe. Liyini iqiniso? Jesuka futhi waphinde wamshiya, waphumela ngaphandle. Awu Nkosi yami, kwakhohlwa ukuthi lo ome naye namhlanje yena ezibone ijaji kuye, ngelinye ilanga uzobe kunguye ome phambi kwakhe. Namhlanje kusewuJesu ome phambi kwakho, kodwa ngelinye ilanga yePilato uwe uzobe ume phambi kwakhe. Leqiniso lilahlayo ile qiniso lizokugweba kusasa. Ngisindiswe njengoba benginitshela nje, ekhaya kithi abantu bakaGumba, abantu bamakhanda alikhulu, uGumba osomkhanda, Mehlenkomo, bantu bamakhanda alikhulu. Thendeni ngangiya, nangibona ithende nje kuvuka into za59 kimi. Angiya lo wayeshumayela uNgcolosi, indoda yakwaBhemu, ufafolude olwaluthi lalungena ungathi ludiniwe, kanti litshela mina ukuthi ngivela kude ngiya kude. Wayeshumayela ngangamuzwa kahle, ngoba wayeqala akhuluma iduri nje boSwitzerland, amazwe awahambile. Ekugcineni navala intshumayelo ngibone sekukhalwa la. Umangalo uthi bakhalela njengoba lo baba kade akhuluma kamnandi kangaka. Kanti into engenza ngingamuzwa, khona abantu ababema lapha eminyango kuthiwa ama-asha, befaka amahandlava amhlophe. Nakungena ubrother uthathwa usista ayombeka esitulweni, nakungena usista uthathwa ubrother ayombeka esitulweni. Nakoko kwakungiletha njalo. Angiqala ukubona isonto elinje. Ubanjwe into mina ke futhi nganginenhlanhla yesinye isidudla simhloshanyana. Singithathe lesidudla sambe nami. Sithi nasifika singibeke esitulweni sithi ukhonze kahle. Lawo magama nema sokushunela ngisazwa ntumayela. Ugcwele isidudla la. Mangabe ngiyafika kasafaka abanye la, kabhizi nabanye babafa, angingeni ngilinde igame lami la ngithatha ngiyofaka. Ngelinye ilanga ngamhlanzana ngisindiswa, ngafakwa ucezwana nje lwentombazana eshaya ngefiga yenyusi. Yaba rough kimi, ngihamba rough kahlala la, ngalimala futhi. Lo cezwana wayilungenzeka hlala la, kanti liyangisiza ucezwana. Ngalelo langa ngalizwa izwi longigcwele isidudla mina elanga phakathi. Ngisho ukuthi ngiyi-product yama-asha mina. Umkhulu wami uJazz, umzukulu kaJazz mina, kwakuyinyanga enkulu kazi. Olunzima ukhukhuva lwenyanga. Phela leso sikhathi kuyisikhathi sabohotso.
nojazi nje kwakuyilonto le. Wanyamalala 6 months yonke eseMozambique eyothwasa. Mhlanzane ezobuya kwenzeka umhlolo ekhaya. Ngisho lapha eNdevunde Stanel. Kwamfulu yanuka. Kwangena inhlwathi esibayeni. Izwe lakithi akusizwe leyinhlwathi. Yangena inyoka engakanani. Yangena esibayeni sagijima sathatha amanje. Sifuna ukuyibulala. Kwamemeza ugogo. Wathi yekeleni. Mhlambi bika ukuthi ujazi uyeza namhlanje. Kusukela ngo9 ekuseni. Inyoka ihlele esibayeni. 12, 1, 2, 3 inyoka isesibayeni. Kwathi ngo4 waqhamuka ujazi nejazi lakhe. Qhamuka ujazi. Phela yimi engangigaya imithi yakhe. Zazi strong kabi izinto zajazi. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi isiphetho sami ngiyophelela. Ngiyophetha sengikhipha amadimoni. Ngiyophetha sengichitha imimoya. Ngiyazi kahle imimoya yabathakathi nayo yonke lento ngabona kujazi. Nalo ukuhlanzisa, nokuhlanzisa mina mfowethu. Ulula kabi ke lo uthatha impukane ezihlaza zonke. Umuntu omkhulu kabi. Impukane nami ngibone sengisindisile. Sengitshelwa incwadi yezakha ikhuluma ngamafutha empukane ehlaza. Athi yeah. Izinto zamkhulu zaseBhayibhelini. Sayigaywa yimi izinto zakhe. Ngelinye ilanga ngiyethendeni. Njengoba nginitshela ngangena njengabo bonke abantu. Wayesivumela ukuthi siye emvuselelweni kodwa yena engayi. Nasibuye ebusuku asivulele. But the day ngithi yes to Jesus kwenza kumhlolo. Sathi sibuyele ekhaya umkhulu wayekhiye wonke amagate. Wamemeza nomama, "Oh, vulani bo, sesibuyile." Waphendula umkhulu wathi, "Hayi sebangitshelile." Esho lezinto zakhe. Ukuthi lokho eniza nako kunamandla kunalokho. Anele ukuzwa lelo gama kwangathi ngiyahlanya ekhanda lami. Ngoba ngiyazazi izinto zamkhulu zazinamandla njalo. Kodwa namhlanje ngizwe umkhulu ethi lokho eniza nako kunamandla kunalokho. Ngiyamkhumbula phela umkhulu. Kufika induna yakamphuthe eplazini. Izokhala kuye ithi, "Hey, siyalwa lapha. Ngicela uzibani simsusi." Wamnika umuthi webhodlelanyana ngoba badlala ngawe nje. Isikhwama senyanga asiphethanga umuthi wokuphilisa kuphela. Omningi okubulala. Unika umuthi unyana ongaka. Wathi ubheke la azoyithuma khona emaplazini phela. Uvela ungathi uhamba esigangeni nje. Uthi ungabona bese uhlala phansi. Nempela umphuthi wambona lo. Baba ngokushayela nje idregela. Angitshele nje idregela. Uthe ngambona la qoshama khona. Nakaqeda abuyela le waya kulothuvi.
wafaka ley'nto zamkhulu kwasuka intuthu eyelo yabona umbala oyelo akuthandi nje nasebholeni labafaka iy'kibha nyana bathandi kwasuka lowo mbala loyo intuthu wabeseshaya umfutho finyela naba finyela naba ngesikhathi eshaya intuthu ethi finyela naba ekhaya le mnikazi walo thufi nafinyela yanaba gone khamba thine-ke sikhule mangabe uhanjiswe ngalolo hlobo inyanga bese yenza intambo khuluma nabantu baselokishini abangizwa uwe wedwa uzwayo enza intambo ukuthi noma efe ngalo hlobo ngeke iphele iviki ngeke iphele 7 days ngeke iphele inyanga esaphila umenzi walokho naye uyalandela and nempela kuyenzeka kodwa umkhulu bekayinqamula intambo kuphethu kubekwe lenyama eniyobe niyidle nanibuye emncwabeni bekwe lapha phezu kwethuna bese kulandwa ngakusasa kuzobe sokugcwele ley'lwane ezala ethuneni nale nyama kuthathwe nenhlabathi mfana wami bakushaya ngaloko kuphela isibaya ngeke kuphole emva kwesikhathi esithile kuyashonwa la ekhaya ngiyakwazi konke lokho simakade wangikhipha lapha nangugumbu uyazi ngihamba ngishisa imithi yezankomo shisa imithi yezinyanga kanti uNkulunkulu wayengigcoba ukuthi ngiyazi yonke lento angihlali ngawe nangithi kusasa nangifika ngizobe ngihambe la ungamangali sengithi thushu kakho ngabe ngenze David Tone ngathi thushu wangixosha lokho kodwa hamba ngoba eney'nto zakhe ngiyayazi yonke lento kodwa uJehova wangibiza namhla ngishumayela ivangeli futhi okumangalisayo almost more than 50 years ngishumayela isensimini Jehova ume kanye nami abanye bekade shumayela nabo bahambe baphelelwa favor kaJehova mina ngisaziwa umuntu weSunday school angizwe ayisukuhlakanipha abantu banamhlanje nabema nangutshela iminyaka yami banabema bathi ufanele ukuhema somdala mina ngihemi ngikhipha izaqheqe nangabe uyalwazi ulwimi lwesizulu ngikhipha izinto ezizwakalayo nangabe ufuna into uNkulunkulu akwenzela ugcobo leviki imali ngapheli ungakayithathi into zakho and kuzakwenzeka amen liyini qedela liyini qiniso kungenzeka na uJesu ephambi kwakho ufuna iqiniso liphambi kwakho amen ngivumeleni namhlanje benginibingelela nje siyobonana kusasa niza nabo bonke abagulayo nabo bonke abanemimoya
mina ngikhulumi ngale fake yanamhlanje wemoya. Ngize kuwe ngoba ngisuka nawe eZimbabwe. Ngikwazi ungaphethanga ivangeli le fake. Ngikwazi ungadlali ngabantu. Ngisaphethe leya esaselishumayela nabomkhwanazi. Namhla useseyi uNkulunkulu uyazenza izinto. Nawungakholwa nangugumbi kusasa ngingafona ngibiza umuntu wazalwa angazange akhulume. Zange ngimbeke ngisho isandla. Ngakhuluma nje efonini from Durban to Standerton ngefoni waqaqeka umlomo. Sahamba sayongena phakathi eParliament eSwazini. Bengibiza bekhuluma ngayo. Kuthi awunawo umhlolo sibona nayo indaba. Bebe kumntwana la ongakhulumi ngathi ke nize nibone ukuthi akusisalamusi. Ngeke ngimkhulekele. Uzokhulekelwa yilobe kangakhulumi. Naye akhulume nawe. Awukodwa nisangizwa yini? The Holy Spirit must come down. And in the ndawo and Kluwa must be saved. Kluwa must be saved. Namhla ulala kamnandi. Nalezi zinto ezikhenyayo ziyabiyeka namhlanje. Ngisho labo mantindana abakhenyayo ayakuyeka namhlanje. Awu amen. Yini iqiniso? Ngezwe ubuhlungu kabi kule insuku ezimbalwa. Iqiniso liphambi kwenu kodwa ufuna ningaliboni. Kungangizwisa ubuhlungu. Asiphakame. Thank you, Holy Spirit. Siphakame sizandaze. The Holy Spirit. Holy Spirit.
ngosuku lwesithathu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu babize bonke bazokuzwa le indaba ezimnandi uphilo ozelwe inkosi yamakhosi inkosi yamajuda sibonile ukukhanya kwenkanyezi ebika ngayo sizokhuleka kuyo nakule ndawo egameni likaJesu Kristu inkosi yethu kwizitrata zonke ezigcwele igazi kwizitrata zonke ezigcwele izinto ezobumnyama sizomemezela lokho sizothi nangu lo zelwe othi angazalwa alalelwe yisho nayinkanyezi kube khona ukukhanya khanyisa kule dolobha khanyisa kule ndawo baba khanyisa dwala lethu nakukhanyisa wena ubani omunye ongemelana kanye nawe qhubeka njalo kule insuku ube uNkulunkulu silayelwe nguwe susa ingqondo yethu siholwe nguwe basizakala abantu bakho egameni likaJesu Kristu inkosi yethu asinako ukuhlakanipha kwethu asinawo amazwi obuciko baba wethu namakulesikhathi sobuciko abantu bayacikoza baba wethu olungileyo kodwa sithembe wena egameni likaJesu Kristu inkosi yethu siyabonga kedwala lethu phinda-ke nyenyeza ukuthula kuma-leaders ezweni lakithi nyenyeza ukuthula nabaphathi baleli dolobha nyenyeza ukuthula nakuma-councillors baba wethu namandla wonke bese wenzela udumo lwegama lakho siyabonga-ke baba shenqisa ububi bonke shenqisa konke ukungcola egameni likaJesu Kristu uJesu akhazunyiliswe njengendodana yakho baba wethu namandla wonke siyabonga kasaceli sesiyabonga izwi lakho malize lisunduzwa ngamandla kaMoya Oyingcwele uphilo ozelwe makabonakale kule insuku eyisele kule ndawo egameni likaJesu Kristu inkosi yethu manje naphakade amen shaya izandla negama lakho under that same atmosphere umakhona uthi mfundisi izwi selehlile mara umnikazi wezwi angimazi ufuna uthatha uJesu njengenkosi nomsindisi ufuna ukumamukela ungabi namahloni gijima uze phambili ngizobala kathathu 1 2 3 ngoba ngithi bese kunabantu la bathi inkosi Jesu sicela ukuthatha njengenkosi nomsindisi run gijima uze ngaphambili izolo sibonile besindiswa abantu come forward gijima uze ngaphambili uzokwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi ngishiza izolo ngathi mina uma kunesinqumo esingcono ongasenza empilweni isinqumo sokuthatha uKristu njengenkosi nomsindisi ngesilungu sithi it is the best choice ever that you can make in your life so uma ukhona uthi mfundisi ngiyamfuna uJesu ngifuna ukwazana naye gijima uze ngaphambili inya ngebuliko na woga mali uje umlula bese Pansina
Ungahlala phansi baba singakhulula uhlale phansi. We are about to close. But angeke ngivale singakakhulekanga nomuntu othi man of God ngize nesimo sami endlini kaJehova. Lithi izwi likaNkulunkulu uma ubaba khuluma ngalo. Uphi ozelwe enkosi yakwaJuda na? Ngithanda statement esithi sona kuna 2022 questions ezwini likaNkulunkulu. Ngo-2022 this is coincidentally so. Lo nyaka esime kuwo is 2022. Angifuni kube nomuntu ozobuyela nombuzo ungaphendulwanga. Angifuni kube nomuntu ozothi ngibuyela nesimo sami sinjalo kule mvuselelo. Sithi masithandazela sathi akunamuntu ozongena ngalo yamnyango aphume safana. Uma kunomuntu othi man of God nginesifo esiphezulu kwempilo yami. Ngiyagula kudala ngigula. Kudala ngizama njengalo mama wayenomobo for 12 years eseqede konke. Kodwa ekugcineni wahlangana nale ndoda ebizwa kuthiwa yinkosi yakwaJuda. Phakamisa isandla sakho lapho khona. Sithandaze nawe. Oh my God. Lo Jesu uyalalelwa izimo bazalwane. Angazi noma niyangizwa. Lo Jesu uyalalelwa izimo. Uma ulwandle livunguza lifuna ukuthatha abafundi. Ngibona uJesu avuka esikepeni avela emkhumbini ekhoneni lomkhumbi. Athi peace. Hush. Be still. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi ulwandle lwathula. Babuzana kwaba nombuzo othi ungubani lo? Ukuba ulwandle nomoya komlalele na. My God. Ngiyazicelela kubaba wami kulabo abaphakamisa izandla. Ngizocela nje akhuluma igama phezu kwesimo sakho. Oh, ngicela uthathe istep sesibili ume ngeenyawo. Othi baba ngicela kube lilanga lokugcina lokuthi isimo sami siphinde sibe khona empilweni yami. Stand up, stand up, stand up. Yima ngeenyawo zakho. Ukunesimo othi ngifuna siphele manje. Phakamisa izandla zakho. Is the man of God is going to speak a word. Ngiyakutshela mawuphuma la. Thatha amagama awakhulumile kuwe. Uvalelisane nesimo sakho. Siyakhuleka. Phambana nabo bonke abaphambana kanye nawo. Jehova simakade dwala lethu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu siyamemezela ukuphila phezu kwalo mzimba. Haleluya. Kusukela phezulu onweleni kuyosho phansi ozwaneni. Ngoba namhlanje ngefana nobayizolo. Umbiko wakusasa uhlukile kwanamhlanje. Egameni likaJesu, egameni likaJesu. Athinte dwala lethu. Wenza ludumo legama lakho. Asisaceli sesiyabonga. Asisaceli sesiyabonga. Ngoba ususenzele. Egameni likaJesu inkosi yethu manje naphakade. Amen. Shaitan.